Ninjani Mlangeni, ukhuluma na General waka All Sources TV. Ngenxa yesikhathi angeke sisakhona kuvuselana, but asivele sihlale phezu kwendzaba. EmaSwati lana ayabuta ukuthi ngabe inkosi yethu inguye yini umntwana Sobhuza noma cha. Why are you still asking if King Mswati is the son of King Sobhuza or not? It's very simple. Bamfana bamakhosetivi bayatiwa. They go there and get filthy, filthy drunk. You see? Bosiqalo. Uyambona siqalo ukuthi sicoco ufana naye lo makhosetivi lo macwatsa. Thathani ingadi yakhe. Nakadzakiwe lapha nithathe nidose le ngadi. Bese nilenza labantu abasobhuza. Lesibadike umatatazela. Lilapha afana naye. You see? You draw blood from there. Then you do a DNA test in public. You go to South Africa, a lab will be happily able to do that for you. And you do the lab. If the results come back negative, King Mswati is not the son of King Sobhuza II. Manje eMonti laba basolo ba-criticize, bathi wena u-wrong, kunjani njani. Bayeta bacolisa namhla eMonti, besingaboni phela ukuthi vele le nkosi iyasiloya, ah, le nkosi lena ngumthakathi. Hayi, Nkosi, le nkosi isonsa asithobe abantu. sengishaya ngiso sikhathi. Le nkosi ngumdlwengule.